Sumele phezulu umkhwanazi ngesikhathi kunempi phakathi kwamatekisi aseStenga namatekisi akwamaphumulo. Sawubona kuphinda ku-Black Family khona nombuzo namanje ukubingelelayo yena uMartin Ntotosi Ntombi umqamela amahlaka abanye zibaqamela imali kwazi ngane wethu ngabe usuku lakho lokuqala ngicothola wenza okulungile upress i-subscribe button uzosho ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufana amavidiyo kube wena oqala uthola i-notification. Wengane zakwethu eStenga endaweni esondelene kakhulu namaphumulo njengoba ke kunamatekisi athutha abantu bawamaphumulo nabantu abasenkabeni yeStenga laphana ke kwaDukuza. Khonazi ke uhambile eyophuza impi udweshu abeluphakathi kosomatekisi baseStenga kanye ke nosomatekisi bawamaphumulo. Njengoba ke abaseStenga bebethi kufanele ngabe ibona abalayishi isayidi lo Sakhamkhanya nesayidi lo Madundube kanye nesayidi lawo ke ingxenye ezakhelene namaphumulo. Bathi ke abamaphumulo cho abayizobona leyo nto noma ke akwenziwa kanjalo. Kanti ke iroute yabantu abaya kamaphumulo njengoba wazi ukuthi ke mangabe usuka enkabeni yaso idolobha iStenga uphuma ubheke ngamaphumulo kuneyindawo ke ezaseStenga kodwa ke okuzofika amaphumulo odlula kuzona. Kanti ke abaseStenga bebekalekile ukuthi ke balayisha begcine la nezitika zabo bezibala ukuthi belayishe begcine lapho. Lokho kuveza ukuthi ke abaseStenga begcina besho ukuthi hayibo kusayiStenga nezinye izindawo ezibalwa njengosakhamkhanya oDankop nje cishe iDankop yonke ifola ngaphansi kweStenga kanye ke bathena bazogcina laphana kaMadundube. Ngokusho ke komthombo othembekile uthi ke laphana ke indawo ngokukaleka kwayo ethi ke indawo before uMadundube kusuke kusaseStenga kanti ke lapha iDankop futhi kusuke kuyiStenga. Abakamaphumulo abalayisha kamaphumulo bebhekile phambili bayobona ukuthi bagcina phi ngokwemthetho ke ababekelene yona. Mntana sekhaya kulolu daba kule video engizoyiposta la umkhonazi ekhuluma nabo ke abaphathi bamatekisi baseStenga ekhuza lona ke udlame nezinto unqubomgomo ekumele beyilandele. Kodwa ke ngokulalela kwakho uma ukuthi iStenga mhlambe uyasazi ungasho ukuthi nawe yiphi indlela ke ekufanele kusetshenziswane ngayo mangabe kukanjena njengoba ke kunomshado wawo ke amarenki laphana ahlanganisa kona ke ama long distance kuphinde kube nerenki ethutha abantu baseStenga engale kuthiwa irenki yaseNtshawini bese kuba nerenki ethutha abantu abahambela umaphumulo nabakhelene namaphumulo engapha ekuthiwa irenki yamaphumulo bese kube irenki yamabhasi bese kuba irenki enye elezindawo eyikhona eStenga kodwa ke ethe ukuceza kancane. Kana kwethu tshela mina lapha comment section ngokulalela le video ukuthi wena ngempela kuthini ukuphawula kwakho malana nodaba. Bamana ke ivideo yakhe umkhonazi ekhuluma nosomatekisi noma ke nobasi balaphana ke eStenga mayelana nempi noma ke nodweshu abalenzayo na ivideo. Labantu egoli baqhamuka elakithi bayolwa le egoli impela sonto kuyanzwa hatho lekhaya ngabantu balipha. Siyabona sibhekile kuma TV eCape Town kude la eCape Town so ingane zethu lezi eziqashiwe association khona ko Cape Town ukuthi ziba ama security guard ziyabulawa ngenxa yempi yalemboni ematekisi. Ngithelo ndaba ngibuza lempi kade sikhuluma nabo izolo yibo bebengaphelele. Ngababuza ukuthi njengoba belwa nje ukuthi ubani ulayisha ngase ngibabuza ukuthi lamabhasi amakhulu ahambayo la oGreyhound oIntercape njalo awadluli la axosha abantu kuphela. Basho bona futhi athi hayi yithi manje ubani owanyusa utheni ngawabuzo ipermit athola kanjani izathi ngoba mhlambe ubona inkampani zabelungu elehlonipha noma bahlonipha ngoba bayazi ukuthi make nathi ngiqale impi nabo ngeke kwazi ukuthi la kuyakini abakini abamnyama ababethi balayisha nibakhiphela isibhamu nizikufaka bona insizwe
ngifuna ukubabonisa ukuthi angasaba okubuhlungu-ke la kuningi nibadala nibadala akusibona abafana abancane bana nibadala inini niphethe umsebenzi inini abantu bomsebenzi nikhethe leadership abantu abazonibheka ku-association kodwa nina abaphathi bama-permit nina abaphathi bemoto abanini bemoto inini niphethe umsebenzi abashayeli benu lapha ngaphandle basebenzela nini zonke into abazenzayo ilezi ezishoyo iy'nkabi lezi ey'dume kangaka kuleli lakithi zithunywa yiningi ukuthi zolimaza abantu ingako ngithatha ngizondela izolo ngase ngicela izolo ukuthi asibe nalomhlangano namhlanje ngicela londawo ukuthi angilalele leadership yakho umgqibelo njalo ngicabanga ukuthi sibadala sonke singako ziningi izinto efana besiyazenza namhlanje ukugqibela esizibeke eceleni ngoba sifuna ukuthula sathi asize abanye efana besemcimbini kuyashadwa kuhlathiwe emakhaya njalo njalo kodwa singiyekile lokho sezona